Indigenous knowledge systems is nature. It is understanding what is at your disposal and use that for your own benefit. You know, things were once free. We had our own natural cement, which was made from an ant hill, which is isiduli somuhlwa in isiZulu. Women would scoop it out, add some water, and use it to plaster a house. Why was it women? Because men built a house with rocks or stones and sand, and then women will come after to plaster and strengthen the structure. Secondly, the very same mixture was used on the floor, and bebazoyikandaya bayikandaye ibe smooth and shine like a mirror. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizovula ekhasini lekhulu nama42 sithole inkondlo osihloko sayo sithi Imvelo ebhalwe ngu-KNN Gcumisa. Ifundeka ngalolu hlobo: imvelo, ibinza lokuqala. Uma ngiphakamisa amehlo ami kuwomana amagumbi omhlaba, ngizwa amehlo ami ehungeka, ehungwa uthando lwemvelo, imvelo eyadalwa ngumdali. Ibinza lesibili, lapho ngiphakamisela amehlo ami esibhakabhakeni, ngibona izinyoni zemvelo zijabule. Lapho ngehlisela amehlo ami emhlabeni, ngibona imihlambi ehlane iklabile, izimila zihuba ingoma yenjabulo, ngiluzwa uthando lwemvelo lwenyuka, ngiqalaze ngibona ubuhle bezintaba zezwe, namanzi apholile ageleza emfuleni, ngiluzwe uthando lwemvelo lufukuka, ngijakadule njengenkonyane ibona unina, ngibone kuyifanele imvelo ukuba siyiphe lonke uthando njengokwayo ukusithanda. Ibinza lesithathu, uthando lwemvelo yezwe lwenza umzimba wami uthuthumele. Lapho ngibona abonakalisi bemvelo bebhubhisa ubuhle bezwe, bengezwa kwabumnandi bokubusiseka, bengazi nanyaka ngokungehla. Uma ingabhujiswa iqothulwe imvelo. Yaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sithi imvelo. Imvelo yindalo, yilokho okwasungulwa, okwakhiwa, yilokho obekade kungekho, kodwa kwalethwa, kwakhiwa, kwaqalwa ngumdali. Kufaka phakathi izinto eziphilayo njengabantu nezilwane. Kufake phakathi izinto ezingaphili njengezintaba, imifula nokunye. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Uma ngiphakamisa amehlo ami, imbongi ikhethe igama elithi uma, ukugqamisa ukuthi yazinikeza isikhathi sokubuka imvelo. Imbongi yakhetha igama elithi ngiphakamisa. Siyazi ukuthi iphakamisa amehlo ayo njengoba ibisichazile. Kodwa-ke ukuphakamisa ukususa into phansi uyenyusele phezulu.
kusho ukuthi amehlo embongi anyuselwa phezulu ukuze abone ukuthi yini yona eyadalwa etholakala phezulu. Mhlawumbe umugqa wesibili uzositshela ukuthi yini yona lena imbongi eyibonayo uma yenyusela amehlo ayo phezulu. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo kuwo womane amagumbi omhlaba. Lo mugqa usitshela ukuthi imbongi yenyusela amehlo ayo phezulu ibone intshonalanga nempumalanga, inyakatho neningizimu, ukugqamisa ukuthi umhlaba wendlalekile, umhlaba mkhulu. Umugqa wesithathu, ngizwa amehlo ami ehungeka. Imbongi ikhethe igama elithi ngizwa ukugqamisa ukwamukela okuthile ngezindlebe. Imbongi yakhetha igama elithi amehlo. Awu, imbongi izwa kanjani ngamehlo ayo? La imbongi isebenzise isifenqo, isenza samuntu. Amehlo enziwa umuntu, anikezwa izimpawu zomuntu ophilayo, agcina anezindlebe. Igama elithi ngizwa lingumfanekiso omqondo ozwakalayo. Igama elithi amehlo lingumfanekiso omqondo obonakalayo. Le mifanekiso omqondo isetshenziswe ndawonye yomibili ukugqamisa ugqozi imbongi ebanalo uma ibuka imvelo. Imbongi yakhetha igama elithi ehungeka ukugqamisa ukuheheka, ukukhohliseka, ukulutheka. Umugqa wesine, ehungwa uthando lwemvelo. Sesilichazile igama elithi ukuhungeka ukuthi lichaza ukuthini. Sizochaza igama elithi uthando. Uthando ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. La uthando lwembongi lumayelana nendalo, lumayelana nemvelo, lumayelana nalokho umdali akudalile. Sithola ukuxhumana okutshekile emgqeni wesithathu nowesine ekusentshenzisweni kwegama elithi ehungeka negama elithi ehungwa. Loku kuxhumana okutshekile bugqamisa ubuhle bemvelo, bugqamisa ukuthatheka kwembongi, ukulutheka kwayo ngenxa yobuhle bemvelo. Umugqa wesihlanu, imvelo eyadalwa umdali. Bese silichazile igama elithi imvelo ukuthi lisho indalo. Salichaza igama elithi ukudala. Kwazise igama lesibili la lithi eyadalwa. Ngakho-ke ukudala ukusungula, ukuqalisa obekade kungekho, ukudala ukwakha. Igama elithi umdali lichaza uNkulunkulu, lichaza uSomandla, lichaza uJehova. Umugqa ugqamisa amandla omdali. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha. Lapho ngiphakamisela amehlo esibhakabhakeni, igama elithi lapho likhethwe ukuchaza ukuthi ngesikhathi. Igama elithi ngiphakamisela bese silichazile ngenhla, lisho ukususa into phansi uyenyusele phezulu. Sesiyazi ukuthi imbongi iphakamisa amehlo ayo
Kodwa-ke manje imbongi yasinikeza undaweni okuchaza ukuthi la mehlo iwaphakamisela ndawo thizeni. Iwaphakamisela kuphi? Imbongi yathi iwaphakamisela esibhakabhakeni. Yikuphi esibhakabhakeni? Yiphezulu kwamafu. Umugqa wesikhombisa. Ngibona izinyoni zemvelo zijabule. Manje imbongi sisitshela ngokunye ekubonayo uma iphakamisela amehlo ayo phezulu. Ithi ibona izinyoni. Ziyini izinyoni? Izilwane ezindizayo ezinezimpaphe. Kodwa-ke manje okubalulekile la yini? Okokuqala ukuthi lezi zinyoni zijabule. Yini lokho? Ukusetshenziswa kwesifenqo esiyisenza samuntu. Izinyoni zinikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Umuntu phela ojabulayo athokoze, abe nentokozo nemfudumalo. Okwesibili, umdali la usedale into ephilayo. Inyoni yisilwane esiphilayo. Umugqa wesishiyagalombili. Lapho ngehlisela amehlo ami emhlabeni. Igama elithi lapho lichaza ukuthi ngesikhathi. Igama elithi ngehlisela lichaza ukususa phezulu, ubeke phansi. Ngakho-ke manje imbongi isisusa amehlo ayo esibhakabhakeni, isiwaletha emhlabeni, kule ngabadi esihamba kuyo sinyathele kuyo. Yini imbongi ezoyibona lapho? Sizotshelwa umugqa wesishiyagalolunye ofundeka ngalolu hlobo. Ngibona imihlambi ehlane iklabile. Imihlambi yemfuyo. Lezi-ke manje akusezona izilwane ezindizayo, kodwa izilwane ezifuywayo. Ezinye zazo zinezimpondo. Imbongi zibona ehlane, ethafeni phela, emaqeleni, emadlelweni. Yenze njani le mfuyo? Iklabile. Kusho ukuthi iyalukile nje, ithe chithi saka. Lo mugqa ugqamisa inala kanye nokunotha. Umugqa weshumi. Izimila zihuba ingoma yenjabulo. Imbongi uma kade isisusa amehlo ayo phezulu, iwaletha phansi emhlabeni, ayiboni imfuyo kuphela, kodwa iphinde ibone nezitshalo. Yingakho ikhethelela gama elithi izimila. Zenze njani-ke lezi mila? Zihuba ingoma. Njenganini izimila zikwazi ukucula, zicula ingoma. Kusho ukuthi nala imbongi isebenzise isifenqo isenza samuntu. Yanikeza izitshalo izimpawu zomuntu ophilayo. Umuntu oculayo-ke ngonjani? Umuntu ojabule. Umugqa we-11 nowe-12. Ngiluzwe uthando lwemvelo lwenyuka. Ngiqalaze ngibona ubuhle bezintaba zezwe. Umugqa we-11. Imbongi igqamisa ukuthi iba nothando olukhulu ngemvelo. Emgqeni we-12 imbongi ikhethe igama elithi ngiqalaze, elisho ukubuka le nale. Imbongi-ke yabe sibona izintaba. Iyini intaba? Intaba ingxenye yomhlaba ephakeme kakhulu kunezinye indawo. Ngoba imbongi ibona intaba nje, kusho ukuthi nalapha iphakamise amehlo ayo, yawenyusela phezulu. Umugqa we-13. Namanzi apholile ageleza emfuleni. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi la iphinde yawasusa amehlo ayo phezulu, yawashonisa phansi. Yingakho isibona umfula, okuwumgudu omkhulu wamanzi agelezayo. Umugqa we-14.
ngiluzwe uthando lwemvelo lufukuka. La igama esizolichaza ileli elithi ukufukuka. Lichaza ukuphakama, lichaza ukukhukhumala, lichaza ukwenyuka. La imbongi isagqamisa ukuthi uthando lwemvelo yona enalo lukhulu ngendlela emangalisayo. Umugqa we-15. Ngitshakadule njengenkonyane ibona unina. Leli gama elithi ngitshakadule lisho ukungqabitha, lisho ukugxumagxuma. Siyayazi inkonyane, umntwana wenkomazi. Kungani inkonyane la itshakadula? Imbongi isinikezile impendulo, yingoba ibona unina. Ake sithasiseleke, yingoba izoncela. Ubani nje ongeke atshakadule uma ezothola into emnandi enjengobisi? Imbongi isebenzise isifaniso okuyisifenqo emagameni athi ngitshakadule njengenkonyane, ukugqamisa injabulo, kwazise ubona into enhle efana nemvelo, ngoba phela uma ngabe imvelo iyinkomazi, inkonyane izojabula. Ubanike inkonyane lapho? Yimbongi, kwazise phela imvelo umzali. Ubanike ongajabuli uma ebona umzali wakhe. Umugqa we-16. Ngibone kuyifanele imvelo ukuba. Lo mugqa ugqamisa isifiso sembongi. Ake sibone ukuthi ifisa ukuba imvelo yenzelwe ini. Umugqa we-17. Siyiphe lonke uthando njengokwayo ukusithanda. Imbongi ifisa ukuba sithi sandla hamba sandla buya, ngoba phela imvelo isinikeza izinto ezinhle ezi-eda i-value empilweni yethu, okuzinyoni, okuzimila, okuzintaba nemifula. Ngakho-ke imbongi sibona ukuthi kuhle nathi siyithande ngendlela imvelo nayo esithanda ngayo. Akekho ongazi into oyithandayo uyayinakekela. Akekho ongazi into oyithandayo awufuni nakanjani ukuba iphatheke kabi, uyiphathisa okwezikhali zamantunga. Kunemvumelwano siqalo laphayana emgqeni we-11 nowe-12. Ingungi. Siphinde siyithole futhi kusukela emgqeni we-14 kuya emgqeni we-16. Nakhona ingungi. Ake ngikunikeze-ke umsebenzi wasekhaya. Hlala phansi uchaze ukuthi le mvumelwano siqalo kulamahlandla amabili igqamisa ini. Kungenzeka igqamisa okuhlukile, kungenzeka igqamisa into efanayo. Ibinza lesithathu. Umugqa we-18. Uthando lwemvelo yezwe. Kuyabonakala la ukuthi imbongi ichaza uthando enalo. Ithi lolo thando olwemvelo, leyo mvelo eyezwe. Kodwa-ke njengoba imbongi ibichaza la, asikatholi ukuthi yini yona eyenziwa yilolu thando. Mhlawumbe yingakho lo mugqa ungenalo uphawu ekugcineni, okuchaza ukuthi umqondo okulo mugqa lo uzokapakela emgqeni ongezansi, okuwumugqa we-19. Ake sifunde-ke sizwe ukuthi wona ufundeka kanjani. Lwenza umzimba wami uthuthumele. Lolu thando lwenza imbongi ivevezele. Hawu, kanjani? Yebo, vele uma ngabe uthanda into ethile,
uye ugcina usuvevezela. Abanye abantu bangabe bebona abantu ababathandayo njalo nje akhathali ukuthi sebeneminyaka emingaki bethandana, uzwa loyo muntu loyo eshaywa uvalo, ethuthumela, kwazise that person has invested in that particular interest of his heart. Esibone ukuthi imbongi ithuthunyelisiwa yini? Yebo, okokuqala ishilo yathi uthando. Ake sibone okwesibili, umugqa wama-20. Lapho ngibona abonakalisi bemvelo. Imbongi la ithi kunabantu abangenayo inhloso efana neyayo. Sizwile ebinzeni elingenhla, inhloso yembongi ukunakekela imvelo. Ngakho-ke khona laba-ke manje phela abahamba eceleni abenza lokho imbongi engakuthandisisi, okwenze njani, okukonakalisa imvelo. Angithi igama elithi ukonakalisa lichaza ukucekela into phansi. Ngakho imvelo-ke leyo ecekelwa phansi. Umugqa wama-21 bebhubhisa ubuhle bezwe bengezwa. Leli gama elithi bebhubhisa negama ngenhla elithi abonakalisi, amagama anencazelo efanayo. Ngakho-ke imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda. Ukonakalisa nokubhubhisa kuchaza ukucekela into phansi, kuchaza ukuyibulala. Kulo mugqa sithola ifanamsindo ube egameni lokuqala elithi bebhubhisa, elesibili elithi bezwe, elesithathu elithi bengezwa. Leli fanamsindo ligqamisa ukucikeka kwembongi. Imbongi ayibathandisisi laba bantu ababhubhisa izwe, babuka ngeziqu zamehlo. Umugqa wama-22 bengezwa kwabumnandi bokubusiseka. La sibona ukuxhumana okutshekile egameni elithi bengezwa, ukugqamisa isihluku imvelo ephethwe ngaso. Kulo mugqa sithola igama elithi bokubusiseka. Leli gama lichaza inhlanhla. Angithi isibusiso inhlanhla. Ngakho-ke imvelo iyisibusiso kithi ngoba into esiphiwe yona mahala ha. Umugqa wama-23 bengazi nanyaka nokungehla. Igama elithi bengazi nanyaka, noma ngathi nje lawo magama achaza ukungabi nandaba. Igama elithi ngokungehla ligqamisa umphumela, ochaza ukuthi lo mugqa uthi abantu abanandaba nomphumela wezenzo zabo ekungaphathini nasekubulaleni imvelo. Umugqa wama-24 uma ingabhujiswa iqothulwe imvelo. Ngalo mugqa imbongi ethi abantu abanayo indaba noma imvelo ingaphela ithi nya, okuchaza ukuthi imbongi ithi abantu banqondekile emehlweni, kungathi bazimpumputhe ababoni ukuthi izenzo zabo ziyayikhinyabeza imvelo. Mlingano wami nawe mfundi, ngokuzayo sesiyochaza umqondo osobala wale nkondlo. Usale kahle, uyathandwa.